I-crush yami ne-ex yami mase nginomaqondana wami kuvele kungaqondani. Ngivele ngixabane nomuntu wami ngingazi sibangani. Izinto ezintathu ezingahlangani, amanzi nopharafini, kufana namanga neqiniso akusoze kwahlangana. Kodwa indida ngoba noma usukukhethile ukukodwa, akunaqiniso kukodwa nje. I-crush yami ayinhle iyabulala, ibuya ngokuzolala, ime kahle njenge-aphula, nguzimezimile kwezinye. Yazi nxa ingibheka nginokuzwa inhliziyo yami sengathi iyaphuka. Ineso elikhuluma indaba engaziwa ethi ngilalele nami ngithini sidididi. Awuboni ngikuthanda phezu kwalento yakhe egcwele indlu, sithithithi. I-crush yami ngivusa ngo-good morning onezilokotho ezinhle, ingifisele usuku oluhle, ngilale ngo-good night obusisiwe, obhalwe ngothando olunzulu. Cha impela nginokujula, uyabhala bomuntu. Unesineke sokungitshela ukuthi ungithanda kangakanani azi kahle kunomuntu engiqondene naye.